indoda yami ayinikeza isikhathi ise Cape Town ibuya nje ayingomuntu ofana ibuye ngoku ndabona ba ngcono ndisendelale nobhuti wakhe. Babakhe kunenkinga la sekwenzekile ndalala nobhuti wakho. Ndithi sekwenzekile ndalala nobhuti wakho. Ngoba kade kwenze njani? Ngoba wena ungumuntu ongabuyiyo and uthi sobuyile awundenelisi. Bavu uthatha umfazi wami wena womnika ubhuti wami. Wena shothi nawe na futhi hayibo unkosikazi wakhe akayona itype yami. Akayona itype yakho ukunuka wena. Serious nami engahlangana nawe wena uzobona kwa wena. Ubani hamba lapha ku YouTube ufike ubuke lapha uVumani Films. Hayi ungangidakelwa ngiyobuka YouTube kanjani ngifuna ukubona wena mina ungangidakelwa mina.